Mbukeli, asikubingelele sikamukele ezindabeni zasemini. Igama lami ngu-Amanda Zondi. Siwakhuluma mbukeli ukuthi uhlangeleke nathi namhlanje. Nazi ezinohlonze. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi isinqumo sokujuba kombutho ezokuvikela ukusiza amaphoyisa abhekane nodlame lwamaqembu ezigelekeqe eGauteng nase-Western Cape kumqoka ukubhekana nezinga eliphezulu lobugebengu kuleli. Umphenyi wophiko oluphenya ngezenzo zamaphoyisa i-IP Duthulani Magagula uqhubekile nokwethula ubufakazi ngaphambi kwekhomishana kaMadlanga namhlanje mayelana nophenyo olwenziwa yilolu phiko olungamaphoyisa omkhandlu udolobha wasegayolini. Izinhlangano zamatekisi athutha abafundi esifundazweni eGauteng zigcwele imigwaqo yaseGoli zihambisa uhlu lwezikhalo eminyangweni eyahlukene efaka phakathi nowezemfundo, kanti lezi iy'nhlangano zifuna ukubuyisa amatekisi ashaqwe iziphathimandla zomthetho. Bakhala ngokuhlukunyezwa abashayeli bezimoto abakhokhelwa ngebanga ezilihambayo emuva kokushaywa komshayeli we-Bolt ediliza umgibeli ngaphandle kwe-Phoenix Plaza ngempelasonto. Amaphoyisa aphenya icala lokushaya kanjalo nelokufuna imali ngemuva kwalesi sehlakalo. Kanti ukhulumela amaphoyisa u-Lieutenant Colonel Paul Magwaza uthe amaphoyisa aphenye icala lokushaya nelokufunwa ngodli imali esehlakalweni esenzeke ePhoenix ngomgqibelo.